Ma, sayangahamba njani nje? Ma, what's bothering you in that? Abuza umuntu kube kuyena impela ke ibordering yami. Hawu. Makoti wena ibordering yami. Makoti yini ningafuni ukuyithanda ngendlela nje niyiyo? Yini uthanda izinto zabantu bokufika? Yini makoti ungafuni ukuyithanda umuntu omnyama uyithanda kabi into zabelungu? Hawu ma, indaba yini wrong ma kanti? Makoti umuntu omnyama wena. Fanele ukwazi lokho noma ungenzana yikho into yokwenza ushintshe kube nomuntu omnyama. Esani nje ishwaphe esingaku umuntu omnyama. Yini usenza umlungu? Yini usenza umlungu? Uyabona nje wena abaka ironing board bayakweleta. Fanga bayakunika ingxenye yemali yakho ngoba uyabona ukuthi i-design ye-ironing board yathathwa la kuwena. Buka nje bakithi. Ingane yami bakithi ilale eplangweni. Hawu kodwa makoti, hayi niyayithanda into zabelungu. Niyayithanda into zabelungu. Ubungeke ukuthi mekukhona okuthathayo kumlungu, uthathe noma ingqondo, uthathe noma imali. Ukuthiwe nje hayi umakoti walaphana unemali njengomlungu, umakoti walaphana unengqondo njengomlungu. Usungathatha isishwapha pho. Hawu umakoti wazoba nesishwapha samesisi. Wanesishwapha samesisi wemakoti. Hayi hamba ntombi. Hamba ntombi. Hayi kodwa kulungile ngoba mina mhla kuthi umfana wami ufelwe amasondo emoto useyothatha wona lamacici akhe wafaka emotweni ngoba phela lento igqokile ingangamasondo emoto nje makoti. Kodwa wazi wavelela umntanami. Nale ingane zethu ngokungalaleli. Ngoba ngangimtshelile ngathi akathatha intombi lapha ngakithi izituruzi awufuthi yana yamamzobo. Buka manje ulale eplangweni. Hayi cha makoti. Ukuthi bahlulwa yini nje omakoti ukugqoka nje kahle amacici afana nawami umuntu nje abemuhle namacici akhe amahle. Manje angisazi noma usentshontshelona lo lithange kubiyelwe ngalo balithatha walifaka emadlebeni. Hayi umuntu uyofasa ngakafiki isikhathi.